Siyathatha ithuba emini sibingelele bonke abangcwele nabadala bakhona ngegama lenkosi uJesu, amen. Bathandekayo, sibonga inkosi esenzela lethuba. Mhlambe okokuqala engizokusho, bengithe bengengikhona, bengingazi nokuthi ngizoba ku program, bengeke ngize ngivume. Bathandekayo, kodwa ngoba naku sikhona, siyabonga bathandekayo impilo kaBaba. Ubaba ube ubaba kithi. Kuningi esikufundile kuye. Mangakhuluma ngobaba ngakhuluma mhlambe incwadi. Kodwa nje into engayisho, one, ubaba into uma sihlele naye engiyifunde kakhulu ewubaba, ubekwazi ukuxolisa uma ngabe khona into akwenze yona. Belilula ukuphuma igama kuye elithi I am sorry my son. Ubaba, as young as we are, but siyakulazi igama eliphuma kulubaba elithi ngiyaxolisa ndodana yami. Ubaba, ngisebenze kubaba for almost 30 years, ngiyi PA yakhe. Ngiyamazi ubaba abantu, I know his heart. Abantu who betrayed him, kodwa ubaba waba ubaba kulawo masizini. Ngiyamazi ubaba ubesho ukuthi kunabantu who rejected him. I always tell people ukuthi ngibe nenhlanhla yokuthi sihlale nobaba. Ngiyangitshela abantu ngithi ubaba uyathandwa and kunabantu abamzondayo. But asifundise kona ukuthi umuntu akalahlwa. Number 2, kunemfundiso yakhe, kunzima ukukhuluma ngobaba. Ebekade yisho athi umuntu akabolanga yonke indawo. Noma ngabe kune side elibi kanjani kuye, likhona elihle. So we have lost a father. Ubaba was a giver. Ubaba unikela inhliziyo yakho nawe bebuhlungu. Bathi bamnika imali ahambise yonke. Ene ngiyangitshela abantu ngithi ngiyabajabulela abantu abazobaba eshumayela bangamazi ekwatile. Because if that man ithukuthele, wow. Uxolisa unyaka wonke kuye. Uma uhlangana naye baba ngiyaxolisa. Enye into bengithanda ngoba bami bengelona igwala. Bengelona igwala. Khona izimpi bekangena kuzo ubona ukuthi la kungenwa ayifaki ikhanda lakhe. Athi umphefumulo womuntu udule ngaphezulu kwale inhlamba esikhona. We have lost a father. Personally, ngiye ngithi I love reading, but anginayo incwadi ekhuluma ngementor. Because I have seen my mentor ekwenza. When I was hungry, he gave me food. When I did not have money, he gave me money. Angimazi ubaba bekwenziwa yini noma ungekho eduze naye. When you are down, uzuthi, "I'm out." Angazi bekangizwa njani. He will call me. Athi, "Ngiyakwazi la ukhona, ukho right." Ngingekho eduze naye. So njenga ibandla lase Assemblies elasekhaya, usikhulisile ubaba. Siyazi ebandleni khona bamthandayo, khona bebangamthandi. Last week nje, one of the servant abadala ebasengale ngasekhaya bekade ehambile, efuna athi asambe semngcwabeni, ngoba uma ngabe ubaba bekayivulela iminyango abantu to come and minister, bengablock abantu. Hayi, uthi ngizovalela umuntu amvimbe, no, bekabavulela. Kodwa uma abantu sebenza amaphutha amaningi, bese bathi yilabantu bagumbi. Usethi kimi, "Uyabona ubaba uSihlangu, akekho ozosho ukuthi umuntu wagumbi, ngoba he did well. Kodwa uma ngabe bekumuntu wamaphutha, bekuzothiwa yilo muntu kagumbi." So siyabonga, ngisho bosesisibongile sesinomsa. Kube mnandi kuba nobaba. Ubaba bengihlala na every day. The day azohamba ngalo, besihlele soyi-two, sihleli nje, sikhuluma, sihleka, kujabulile, sijabulile, ngijabulile nami, ngijabulile nje ukuthi any moment I spend with him ngiba right. Siyakhuluma nje, ubuya kadokotela, uthi, "Hayi man, thami ngikhululeni, I've done my part." Ngithi, "Baba, no." Uceda kuthengela abanye abazalwane indlu yenkonzo. Ngithi, "Baba, just wait for the 9th of August, uma ubusise le ndlu, banike labathandekayo." Usethi, "No, it's too much. I can't see, I don't have a leg, naleli elinye libuhlungu inyawo, sometimes angisezwa kahle and ngisebenzile." Lawo mazwi wakhuluma ngabo 5 ntambama. Ngithi, "Hayi baba, kusasa siya kwasesibhedlela, uzohamba uye esibhedlela, uhambe ePretoria njengoba bodokotela basho." Athi, "Okay, ngiza kufonela masifike esibhedlela." Mangiphuma athi, "Angiye esibhedlela mina, makumele ngihamba, ngihamba." That excites me ukuthi ubaba uhambe njengekholwa. Wathi mazithi 10 to 8, 20 to 8, ukhuluma noSibongile, 10 to 8 ubaba wahamba. So we will miss him. Kuningi esingakusho ngobaba, kuningi. Ubaba ngihambe naye, I've been traveling nobaba ngimncane, kwakhula bamfaka ema high court. I was there, people insulting him, humiliating him, abantu rejecting him, abantu basho konke abangakusho. But bengimthandela lokuthi ebengajiki ukuba ubaba uGumbi and ebekwazi ukuphila nomuntu, lo muntu amazi ukuthi lo angangibulala mangingekho, kodwa aphile naye. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.